Kuthiwa kwakukhona usuku kukhona nobusuku. Kwakunomehluko phakathi kwabo lokhu. Kuthiwa yayiba khona inkungu ebakhona namafu. Kuthiwa kwakunomehluko phakathi kobumnyama nokukhanya. Kuthiwa uma kuphela ubumnyama ukukhanya kungenisa. Kwakusa isantwela lezasi esigabeni ilanga liphuma limamatheka libuyisa namathemba. Uma ukukhanya kuphela ubumnyama kungenisa. Kwakuhlwa malithambama nxa libuya ngomtsha wendoda limathunzi ezintabeni thokola themba amathunzi ayewukela lisazophuma nangakusa ubufakazi inkwenkwezi izungezwa nayizinkanyezi ngalezo zinsuku. Kuthiwa langa limbe kwaye kwamnyama indonga ilanga lashona laphuma ilanga la lilitheka la khala izinyembezi ezivutha umlilo ba qhuma intabamlilo ezweni zakithi bantulo ngizwile nangandlebenye kuthiwa bakhala esifanayo nabo ondlebe zikhanyilana bathi siyesanibona olabonwa usawula ngoba nathi banzulu siye sabona ukuthi lukhulu luyeza luyenyelela ngoba ngalezi zinsuku awusekho umehluko phakathi kobumnyama nokukhanya ngoba basebumnyameni banokuhlola ukukhanya ezindleleni zabo zobumnyama nabasekukhanyeni bahlikelwe imnyama ezindleleni zabo zokukhanya. Kuthiwa abanye bahluthukelwa nayizinhliziyo uma lisheshe laphuma leli la bengakayicibezeli yonke imisebenzi yabo yobumnyama lezi. Kuthiwa abanye leli langa maliphuma baphuma kunye nalo, abanye beye emgaqweni, abanye abanandaba noma ngabe kushisa kangakanani la, abanye basuke bekhangisa, abanye bethengisa nangemizimba yabo ngoba nale mizimba esinikela ngayo inesisekelo kepha labantu esinikela ngayo kubona kabanawo kushintsha isekelo ngoba inzima impilo esabelweni makhelwane mawungakanani kaze inzima-ke impilo esabelweni makhelwane mawungakanani ngalezi zinsuku lafa elihle kakhulu ibhodwe nasekhaya esasifongise ukupheka ngalo inyama namhlanje sekwaba yinsakavukela umculo wesidwaba wokuthi leli langa lithi meliphuma lisuke selilungele ukushona ukuthi labantwana bethu basangabantwana nabo basuke sebelungele ukuba nabantwana ngoba lezi zingane azisahlolwa azihambi nomhlaba sebavele bakhetha ukuhlala iningi yabo hhayi ngibethanda ingoba khona lo bebathanda kaze nhloboni leyo thando leyo unikele ngakho konke kuwena uzinikeze.